Mfethu, uSane yena, hayibo, kanjani manje kuqediwe kanjani uSane engatholanga? Yabo Sane, mina ngizofika nawo u-petrol, khululeka. Loyo muzi leyo uzosushile kungazi ukuthi kwenzakaleni, akekho ozobazi ukuthi kwenzakaleni. Hhayi kodwa uSane mfethu unenhliziyo enhle, amukele nje kanjala mfethu Sane. Lapho indlela abangamaxoki ngayo kaLinda, uma kaLinda umuzwa ngaphakathi inside konembeza nakuyingingila u-Pretty Girl. Mfethu u-Pretty Girl mina shame, okay, I'm getting ahead of myself. Chill, chill. Hayi bo. Yazi sengiyayibona-ke lento kade imsanganisa uLinda ngawe. Umakoti nje oqotho, uyazi inkosi yami iyangehlela-ke inhlanhla. Hawu. Nje mfethu, hawu Majola, usemuzwa ngaphakathi ngaleyo ndlela u-Pretty uSane.